Hey, welcome to Yellow TV, another episode of Young Cholam Dram, another day, another penga, another host one, another people king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu sithu yaza TV. Sesiphine sabuya. Hey. Oh, yisemzolo lo. Yisurprise sambazi lomphathele yona. Mustopero nyal, amropero. Tantore kote. Ayikho so in. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyel. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Seduzo. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje keep it. Keep it. Hey, Nangalumzuzu, welcome to Yaza TV, another episode of Young Cholam Dram, another day, another banger, another hot one, another baby king one, another problem. Hey, santumela sinibingelele sinamukele kwethu yaza TV. Sesibuyile singodokotela bothando. Sidokotela inhliziyo, sidokotela nengqondo. Bafowethu lokho kade sikwenza ngo2025 nango 2026. Ziyakhala futhi njengoba si-approach Valentines sizoshanela. So qoqa nje izibi. Siyahala sikwenza konke. Khona ngibona kwamanye ama comment ethi le show angazi isiyafana yini sevele skiphe la khona mase kushawa surprise. Ayibo mfethu adlala nase-acting Uthi yafana kanjani? like mayiqala sokuyinto eyodwa. Ufuna kube into enjani kanti? Ngandasethi. Vele like akayibuki mayiqala uyaskipha eze yofika la sekuyi surprise call because uyazi ukuthi kuzokhulunywa ngani la eqaleni. Khulunywa ngayo. Cha ukechaze. Awuchaze ngempela. And Yini inkinga yakho? What's your problem? yini inkinga yakho? Bafethu Khulunywa yini ngempela? Semsebenzini la. Guys ningakhohlwa ukusubscribe ni share page ni comment ni sinike feedback thina umsebenzi sowushaya nina nje into yenu ukuthi unibuke ni subscribe futhi mebe subscribe abantu ila ukhombisa khona ukuthi niyasupporta ila ukhombisa khona ukuthi niya appreciate umsebenzi mani commenta nisinike feedback ukuthi ngicabangani ngeepisode did you learn something is there something mhlawumbe ufuna ukuyishare nathi usifundise yona nathi singodokotela bothando because asikwazi konke ngoba siphila la emhlabeni siyafundisana abathi ufunda uzoyofa. Yeah, kunjalo impela bafethu. Akushintshile ikhona. Bafethu sihamba nosisaba uthula. Momondeya. Bahle. Hey. Shosile umuntu eze ngaye lana. Uyakwazi une-type, une-taste. Yabona nje nami ngekhathi zami impela nje. Kodwa ngibona ngathi ngoba kuzi Valentine nje. Kazi bezokwenza njani? Wevusi ngeke ngifake. Yabo ngoba ngisho nje nami ukuthi cha ngekhathi zami nami ngisayibhongi lakithi ngisawumanqele nami nje lona impela lo semandleni hayi cha hayi mfana Hawu Nkosi yami umshayisa kweqanda umphendulo kanti siyaqhudelana naye ma no sibabizi hayi asibabize sizwe ukuthi kwenzakalani ngicela nisondele bosisi bami sondelani bomme hawu bomme hayi bafana ungaya nje ngale mama ngapha mama kamsimele eze ngala usisi endlela ebengapha kwakhe ne right god right ice cold imike yakho sisi ila okay oro wena musangena lapha nendawo ne cela ukungena ngenkosi yami phansi nendawo senze usikhona ezwe kahle kwazi ukuba because bayabona lokho senibone yeah ne right kodwa boss ni right asishawo right Right man. hey konje uthiwa yini isigqoshi lokene Let's push. Mana igushi lena mina hlezi ngithi akusiyo like nokubona nje into eseyintweni into right because nokubona isikhathi esiningi ngeke kuthiwa indoda kumele ithengele umfazi wayo lesibhoko yini le Isigqoko leshayibisi kunophaqa abakhona ilinto i-fortune noma i-fortune Yeah. okay oh yeah nginokuza impela ukuthi hayi mo ingqwele unomfazi omthandayo shose ngoba nizela unonaso unakho sikhwama mhlawumbe Hayi. ophaqa Traditional. tradition Traditional. oh traditional
Mama ukhuluma iphi language ngoba ngizwa ngathi uyarola. Singisi and Afrikaans. Oh my god. Africa. Yeah, ek praat. Pride, yeah, man. Pride, yeah. Today we priding. Yeah, can we pride? Ja, as dan. As jy kan. Is yanking. Kuya more. But the window, but the faster. Birthday. Ja full. So wait, ufunde na amapuni mhlambe or the school senivele beyithi Afrikaans. I live in El Dorado Park, so Oh, from a colored community. Emakathini. Yes. Are you a Canad? Yes, man. We Canad? Masquaz. Yeah. Awu akwazana Bring it ngathi. today. I didn't bring it, don't worry. Yes, yes, what I didn't bring it. Oh, ngiyabuza akwazana ngani vele. Phela mina ngazi. Asengitshela something ngicela indaba. Yes. eh. Ngixoxele no. Nami ngangihambile ke ngiyoyijabulisa nje ngiphumile ngiyodlala abanye abantwana kwi weekend. Bese ke obvious phela izoxoxa namasekeni yabo isigabhini nini. And there was this kid we Canada yabo. Siyaxoxa. Encane uSmall siyayixoxela. Ngiyambuza yabo ngixoxela ngenye into yami ekenzeka ngakaphambana namaKhanadi sathi ukuba nekhishi kancane. So ngiyambuza ukuthi why emakhaladi why nina nihlezi linesibindi like aninawo no once inalwa. Yes man come lapha sweet right but once uqala into like there's uno akekho lapha. Ikhala liyayenza into liyayenza. Ugene lo uthini uthi angithinte la emuva la ku bra la emuva la. Ayithi ngiyamthinta khona okap. Useklabhini phakathi lapha emabodweni. Uthi ungele kanjalo okap uthi awu step now. Yes sir. Kathi ninjani bese like ni bitch kanjani yini le ese bokhula ukhula kanjani nikhula. We grew up in a tough environment where you have to be strong and stand up for yourself. So if you fight with me, I go fight you back. Awucabanga nje into yamakhala. Niyabambisana awule Awucabanga mebelo abodwa ukuthi kwenzakalani because akekho ohlehlayo. manje kuyenza kamakhala elo odwa akwenzeki hleze elwa against abanye abantu. Yeah, because people tend to piss colored off a lot, and it's very easy to piss a colored off. If you tramp on my shoe, we will fight. So it's very easy to piss a colored off, so it can happen anytime. So don't do anything wrong. Now njalo vele. I'm a sweet girl, you know. Bonke basweet. I'm a sweet girl. I don't fight. Huh? Okay, If I look. tramp on my shoes, we'll fight. Aw. Uyezwa nje noma ngasithi lapha nje indoda yeni lenze ngayo ifuna uthatha isithembu. Yabona ukuthi isithembu uzama ungene kuso sinzima kanjani. Senkingeni la. Ngoba mamncane akugcobe. Don't allow that. Manje ungitshela ufunze bani ke wena like mhlawumbe ekhaya kini ufunze bani? Cha ngalesmile la isakho yabo ubani omfunzile. Uma. Usmile kanje umama wakho. Ayinesmile esihle man. Okay, ayisingaqhubeka. No, anginankinga bafethu. Igama esesikhulumile inini igama lami nanguvuso wamanqale, nomusa wamanqale njengoba nazi sibheka kuDeza TV. Siyabonga ukuthi nisibhalele ukuthi nisithembe ukuthi singanisiza ngale ndaba. So isiZulu yas understand. Yeah. Okay. That's awesome. Okay. So ngicela ukwazi igama ukuthi ubani? My name is Keisha. Keisha. Yebo. Okay. From Eldar. El Dorado Park. Okay, le makaladini amanye. Eksemi unjani right? Kanti kuseme Yeah. Igama ubani? Igama ngombali. Umbali. Yes. Rose. Okay. Ubuya phi umbali? Ngiyala YouTube. Egypt. Yeah. Okay. Emakhaya vele ubuya Katlehong. Oh, umkhaya. Umkhaya wami phela kubi nonongo. Esikhaleni. Esikhaleni, ngampela. Yeah. Esikhaleni angithi ila masuzofika khona kwasinqengile noma Sekuphansi asinqengile isikhaleni la phezulu ngaphezulu. mosuka ngalindezi. Yeah, ngilapho. Oh, okay. Yazi mina ngakuphi? Ngakuphi? Mina ngasenyokeni. KwaNkulu, le ndawo kuthiwa KwaNkulu. Yabona Bona le emakhaya. emakhaya mfethu cha sajabula emkhaya. Yeah. Kulungile. Kodwa kwemkhaya uhlangoza suluthatha. Lutho. Ngeke nje uthi ngoba manje umkhaya society nawe. Hayi lutho ayisebenza. Yeah. But ukusiza sokusiza. Yes. Hayi, So tshela ngiyeza. mina bafethu ubani igama lomjidi ezengayi la? Ngize la for uDonald. Donald. Donald umuntu wakho. Yebo. uDonald akhuluma ngaye the same guy Umuntu wami nami. umuntu wakho. Yes. You know how long sana Donald? Sina 2 years 3 months. 2 years 3 months. Yes. Yini le wayibona ngaye nihlangana kuphi? Yini eyachaza ngaye? Enza ukuthi umthande ngoba namanje nisathandana until kodwa ke suthola ukuthi ulezi. uDonald into engayithanda kuye
uwumuntu othi uma umbheka nje vele ubukeka njengendoda eqotho. Okay. Ubukeka njengendoda eqotho. Asiyindoda eqotho. Cha uyiyo sengisho ukuthi into eyangenza ukuthi ngize Okay, yeah. yeah ubukeka njengomuntu oqotho. Yes. So ngathanda lokho kuyena nokuthi umuntu nje oright uyakhulumela mayinto wrong uyakutshela ukuthi ku wrong lokhu ku right. Akusiyo umuntu nje oba quiet. Ile ubuyithanda kanye. Yeah yilokho engikuthanda haya. Usamthanda after mhlawumbe ukuthola ukuthi uyakufebela nomunye umuntu esifazane or mhlawumbe Hayi ukumthanda So, kusamthanda. samthanda. Ngisamthanda. Okay. My sister Kisha. Donald on how long uthandana naye and then nihlangane kuphi and yini leyakuchaza ngaye? So me and Donald, we met about 3 weeks ago. La, It's in you, ne? yeah, it's still very fresh. We met at Senton, right? So I was there having lunch and then he approached my table. We started talking. I like the fact that he's confident. Okay. Yeah, he knows what he's dealing with. He knows his type and everything like that. And he spoils me. That's what I like. So Askisi nje abantu because mawuthi we like ukuthi he knows his type. Wena no sisi shuthi wena uyi type yakhe ngokudla ubona ngayo. Sisi mawubukile yini uyini naye uyi type yakhe noma? because when he approached me, he was like, "Oh, I love your makeup. You are beautiful. Ugcoke kahle," and everything like that. So, Mangbegu Sisi, you know, she's not the makeup type, you know, Mama Yasendlini and all of those stuff. So, I don't know, Hore, Kwenzaya life, what's happening. Okay. So then how long? 3 weeks. Yeah. And then how long? 3 years, 2 years. 2 years. Yes. Okay, it's up months. And on 3 months. 2 months. Yeah. Okay. Okay. Okay, no, you guys. So uthi you know ithanda ngoba I like the fact that he's confident. confident. Yeah, he goes for what he wants. Okay. Yeah, because it's not very easy to approach a person like me. So when he approached me, ngiyayazi ukuthi he has confidence in himself. So lokho ukubona like first day approach her or mhlawumbe the time isikhathi sami First day. and then you're like, Yeah, okay, this yeah. is the one I can give this one a chance. And he spoils me, paid for my date, he paid for my lunch that day, gave me some cash to take home. So I was like, yeah. You know kuzwa kuthiwa sometimes amakhala thing if uthandana nawo once wafeba hayi kuba iwar. Yes. But when wenze njani did you ask him ukuthi hey baba and then who's this girl now what or mhlawumbe you like no yazini let me ask the girl and then Yeah, I told myself, Kore, I'm not going to fight him not knowing all the facts. So when she called me, I was surprised, but then I was calm at the same time because you can't fight fire with fire at the same time. So I told myself, let me just lure him in and then we'll see what happens when we are together. okay. Yeah. When my sister ubafo after found out ukuthi uyakuthisela nani mbuzile mhlambe noma uvele wakhuluma no girl. No ngimbuzile mina ubafu. Yeah. Then I like the fact that now sombuza ngobafu. Phelile ke lesi. Okay, qhubeka. yeah ngimbuzile ukuthi uba ukhisha. Into akayishilo uthe akamazi. Ngamazi. Awaziwa. Hey, So kusho ukuthi umfihlile. Just umfihle. Eh. But then mode ukhisha yena wavuma ukuthi no I know the guy whatever in. So wase ekhanda lakho kwenzakalani? Obvious one sekwenza isilimo yamphika. Namkede uyavu. So njengamanje njengoba sila yini eringe ekhanda lakho like mo endlini mawugeza uqoka uzilungiselela ukuza la today. Yini embiri ngekhanda lakho ukuthi uzomndamba namhlanje or uzobopha enye chance or ufuna ukuthi yena asichoose ukuthi ufunani. Ayifuna ukuthi ayichoosele ukuthi ufunani. Maybe kwaba i-mistake yabo ukuthatha date usisi. Tshela ukuthi shothi usamthanda. Yes. Usayimisela. Ngisayimisele ngayo. Okay. My sister wena uyini ekhanda lakho beringa the time uqoka ufake makeup ufuna wanje kunje okay vele ufuna simafika la kubone oh mina nanga ikhisha wa but wena yini esekhanda lakho. I was thinking Kore is going to pick me, you know, even if we confront him. The thing is, we are still new, Mara. What we have, there's chemistry lab, and I see it going somewhere. So You can see I the future. definitely, yeah, I can see the future with him now. So
I definitely think Hori, it's going to go well. He's going to choose me. I don't know, Hori, 2 years, how many months is overlapping Mara. But you don't think Me, I'm here to stay. ngoba ekwazile ukuthula engathi did you ask him ukuthi unayo a girlfriend or no? When we started talking, he told me he's single. He doesn't have anyone. Mina, I also said I'm single. That's why we started dating. I wouldn't date someone who has, Someone. yeah, you know. So he told me he's single, and I believed him, Mara. When Mbali called, I was surprised. Mara sizobona ukuthi Bafo khona ufuna ukubuza usisi. Mina nje ngifuna umfolo ngamdinga la. Kunembuzo kumele simbuze yona. No sis. Cabanga ukuthi yena umuntu kumele ezoyikhulumela. Yeah. So before simfonele ubafo eze la. Uma ngathi ubafo uthi ucela ukunithatha no2, ngibuza nje wena. Lo2 nosisi lo wekhalad. Njoba nje uyibuyela lena kwaNongoma. Sesibuya kapha eBakhaladi. Ungavuma yini? Angeke ngize ngikuvume lokho. Yini yamsaba usisi? Hayi ngisisa ngimsabi. Okay. Bawusa umsaba because ungamshaya manje. Hayi angimsabi vele. Nangisathi. Hayi uNongoma phela. Hayi bengizosho ukuthi hayi uqhamuka kumuphi uNongoma. Okay. Yeah. Umsaba. Angimsabi. I'll fight for my. Nayo yabona. Uyabona umncane. Angimncane stop. Mkhaya uyakhuluma. Ake sizwe ngetrophy le ukuthi izohamba nobani mayifika la eDonald. uDonald ne? Yes. Simfonele ke. Ubani uya ku date naye? I'm going on a Oh, yeah. Oh, okay. Oh, still new, still fresh. Yes. Honeymoon phase. Yeah. Okay. Hori, I'm going to take him out since he's been taking me out. Oh, that's cute. Oh when But would you take him out there? Wenza namhlanje ngoba wazi ukuthi wena aniki date. Exactly. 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 Maybe we might go on a date afterwards. Who knows? Oh. Yeah. Ngambhazi ngeemfono ukole. Hello? Hi, baby. It's me, Keisha. Can you hear me? Yes. I'm outside your place. Yeah? Yeah, can you come out, please? Okay, don't make me wait long. Okay. Okay, sure. Hey, kulungile. Wasizazi wamtshela ukhisha ukuthi don't make me wait long. I don't have Ngoba patience. siyabalinda manje. Nathi asinasikhathi. I don't have patience. Ne? Mkhaya, Yebo mkhaya. samsocasha. Hey Mkhaya urise. Mkhaya nali ikhaladi la. Mkhaya usimele njengamaZulu Mkhaya. So tshela mina mfethu like mama ikhaladi, ubaba ikhaladi, khona umZulu khona. My mother's a colored, my father's a vendor. Oh yeah, so uyakhona ukukhuluma. No. Oh, barimingi no. Barimingi. Ndio enda. And the Steve is a vendor. Asithisibena. Okay. So mara wazi isiZulu, Yeah. Afrikaans, English, none. Skosa. Kanyan. This is what- Yeah. Okay. Isibenda sona outside stress. Not at all. Mara uke wire that side. Yeah. So Mara, when I was a it's- kid, so. Oh, okay. Okay. No, so isibenda. Barimingi. Awu barimingi. Barimingi. So tshela umude vele noma mhlawumbe isando sile igqokile or you tall vele or I am tall, but these heels, they just add a little bit of height. oh okay. Yeah. Okay. No stress. Subindo Donald. You know, yeah, that's his stats. Oh. Ngabe uDonald Lewis lo uculayo. I wish it was that one. Ay, that How? one. Oh, so kahle uyi-crush yakho lo. Yeah. Yeah. Do you you think can it would be right ukuba ne-crush like ube like say siyathandana and then ethi mina i-crush yami usibani bani? Yeah, it's fine because you know you'll never be able to get that Oh, person. nazaba. But opu ndoda engaka izoshawa. Bafamba kahle but
Sure. That's gone. We are just shooting something. I need to Valentine's Day is coming up, so I wanted to surprise you. Great. Cha wangisiza nami bese ngizama indlela yokuchaza ukuthi because bengalindele isilindele yabo. Ngithi nje silinde. Yeah. Ngicela ukuma nje nami lapha nendaba. Hey woza ngakhisa. Angenihlukanisi Nkosi yami. Ngenzela ukuthi khona sizoyizwa kahle le ndaba ye-Valentine ukuthi iplan wa kanjani nizoyenza kanjani eValentine yini. Futhi igama lami nguVusi no. Ngibuya kwaManqele. Ngibuya kuDesert TV ngwaManqele Sibongo. So into enzakalayo sihambe senza ama-vlog ama-interview about abantu abathandanayo just to khombisa abantu ukuthi uthando lukhona nani especially ngoba kuzi Valentine siyathanda ukwazi ukuthi yini oyiplanile ngeValentine umuntu wakho. Mhlawumbe nizoyidlela phi uzobunayo uzobusebenza mhlawumbe like yini plan? Okay, no, you seen the plan, my brother. Ooh, I was planning something special for her. Yeah, something special, something Very nice. super obvious. You see, No, because we are born and I Yeah. was eyes, my Monday. no bafo muhle kakhulu Say, I was never get tired. I want to get tired. my lord. So Yeah. no, I was planning something nice for her. Something nice. So you know, something special. You can announce it. Yes. Uyabona? No, Manje le nto ngiyavumela so lapho. uyayenza uyabona. Yeah, And ngiyavumela. then So mayisisho manje izospoileka. yeah, uyabona mase ngichaza uyabona yeah, kanjani yeah. sengiyayimosha because ayisase it's no longer surprise uyabona ukuthi njalo it's no longer Sakhuluma nge-surprise. Yena-ke kune-surprise akuphathele yona namhlanje yabo. So something nice ashilo ukuthi too early for it's too early. No, it's too early for the Valentine surprise. No. Now. I don't think ukuthi Wow. uyenza lento le for Valentine just ukukhombisa nje ukuthi uya-appreciate because uyasho ukuthi nina 3 weeks manje nithandana noqeda inyanga so I think ilabo bantu abahlezi be-appreciate nje ukuthi after 2 weeks hawu umuntu wami ngiyabuka yabo so because bekachaza la my sister ukuthi no kulo 3 weeks uhappy ufila ngathi uthola umuntu okuyena umuntu osezaziyo ukuthi ufunani empilweni so naye obviously wonke umuntu wesifazane ufuna ukuba umuntu wesilisa owazi ukuthi usefunani usebhekephi yabo so that phela kuzoba nomuzi nezingane impilo bemnandi so naye bencoma la my sister ukuthi hayi uhappy kakhulu so ufuna nje ukwazi ukuthi ngabe wena userious yini ngaye noma mhlawumbe uyadlula so ufuna ukwazi ukuthi ngabe userious yini enga-investa isikhathi sakhe kuwena ekuthemba. Yeah, no. Uyabona she's like a Rolls Royce installment. So umuntu omuhle nje akunalento yama hit and run nje phela because like You here to stay. yeah, I'm here to stay. I have good plans for her. You see. So yeah. Plus especially ngoba Because- uyi-Canada. Yeah, because Yawazi, you know, basangene But ngempela. ungathola ukuthi So- ungathola ukuthi mhlawumbe yena-ke kukhona umuntu anaye or mhlawumbe ukufebile ungamxolela yini mhlawumbe indaba yakho niwayilungisa kanjani? Aish. You see now that one is it will be a disappointment. Uyayibona? But It will be- uyoyilapha kanjani? Eish. Hasazi sobona khona mhlambe singayixoxa ukuthi silungise if then kuyalunga and then we'll take from there because I believe that as human being we are not perfect being. Sinamaphutha. Uyayibona ukuthi njani? So now she have some weakness, I have my weakness. You do understand I'm not 100% and then she's not 100%. Sometimes senza amaphutha. Uyayibona? And then some certain things maybe when I cheat there will be something that I'm not aware of it. Maybe lento le ngiyayenza mhlambe amphathi kahle. Uyayibona ukuthi njani? And then bese imlidela kuphi ukuthi manje ahlangane nomunye umuntu. Uyayibona kunjani? So wena ngoba uthi uyena kuphela awumchitheli ini okusho ukuthi phethe kahle yonke into oyifunayo ikhona. Yeah. Awukushodi lutho. Hayi cha akushoti lutho. Okay.
Bentley installment. No, yazi siyazi sikhuluma kakhulu uyoze ngingene ube ngathi ngifuna ukunihlukanisa something. Awuthi vele sigayi surprise le akuphathela yona so that nizoqhubeka nosuku lweni because ushilo ukuthi niya kwi dates. Can't wait. Nathi siqhubeke nosuku lweni. Wow. I can't wait for that surprise. It's a big one. Wow. It's a big one. Ngicela ume lana bafu ubuke le ndoda le so that umama ezokuvala amehlo. Yeah. Bafo. So ubafula ngembizayo ke uyena oyiphethe surprise bese senzela ukuthi mofika ungafikeli kuyona sifihle so that singaspoileki phela. Usangizwa nje kodwa mfowami. Ayikathi ayisangizwa. Nervous. Zinhliziyo necala ikuthola ukuphumula. Kodwa kangisho ukuthi necala mfowami. Sizobala ngaku3 and then let's be sizo surprise. 3 2 1 ngoba Surprise. Mbani. Hayibo. Iyo le surprise wokhuluma ngayo. Young Mas, Anisondele nje ma usengala. do you know her? you the guy needs surprise. Don't you like my surprise? Mbali. Yebo. Oh, you know her. Uhlangana ngaphi nomuntu? Kubalekile lokho mfowethu. Lokho kubuzayo is it important? Ngikhuluma noMbazi. Mina ngikhuluma nawe ngithi mfowethu. Mina ngibuza wena. Ukhuluma nami ubani wena nje? Mina ngumusa bese manqele. Sibo, hamba naye mfowethu. Mbade awumchazele ukuthi Manje seliyangisanganela. no okay ilungile bhuti sekusanganeni. Aliyangisanganela phela. Mbade No, umchazele no, ukuthi calm basenzani. You know. Abakusanganeli. Kuhambani kahle la? The time. Khishi. This is your surprise. I need to. You said I'm the only one. You'll take care of me. Where? Yeah, but angathi ngikutshelile. She called. Nayo lo umamkhulu. Oh mamkhulu. Oh. Qani. Okuneplan ubuza nayo ba because lana yona bafune azange lapho kuzokuphamba nsu. Bathi ngimtshelile Mbali mos. Ungitshela ukuthi Ngimtshelile ukuthi mina ngicabuka la ebukhosini. ubalo. So uyabona ukuthi isithembu sila. Ubukhosini bakuphi? Ebukhosini buphi? Ha. Ubakuphi ubukhosi? Usho kanjani Mbali? Ubani lo? Sungasebukhosini namanje. Sungasebukhosini. Wangazi lo? Ubalo. Uzomfaka ngenhlamvu. Hawu. Uma Ngiyabe ngala. ubalo. Zoboshwa. Him. Kwathi ufika kanjani la? Ubalo. You. Hawu mama. Ubalo. Ngathi ma. Niyadubulana kulokhosi oqhamuka kubo. Kanti leza Ngicabona ubukhosi lo. Hayi ungangichazo. Shuthi say Ngenzeni mina? Ungangichazo. ubalo gel. Wena uyaphapha uhlekani. No. Awuyale awuthi. Yini inkinga yakho? Thina lana ngoba sila asivelaza asuka nje sathi size kuDonald. Nawe umuntu Donald. osizile wabiza umama wasibiza sonke ufuna bazokwazi ukuthi uDonald uyimisele ngani. Ngoba ubuyibukhosini ngiyakuzwa lokho mina. Mhlawumbe vele uthathe isithembu. But then ubungazi bachazela. Khawe futhi ubaphi lobo bukhosi? Angazi. Awusitsheli ngathi ubakuphi lobo bukhosi. Uyabazi ubukhosi obakuphi? Umbuzo ngiyabukala ubukhosi. Wena ubuye ebukhosini bale kwaZulu elokhunjaneni. Wena ubakuphi ubukhosi obushoyo? Hawu mama. Angithi uyakhumbula bengithe. Uba ugel. Bangibuza umbuzo uthi uba ugel. Ungathi sh. Pendula phela. Hawu. Awumazi. So If awumazi ngisho uthi awumazi. Namhlanje sewazi ukukhuluma na. Hawu bengakhulumi. Hawu. Uyamazi kanti? Hawu ma. Ungathi ma, suma wakho. Bafo netshela ikaje yabona lana siba 1 2 3 4 amajita. Amantombazana awu2. So azizile la kuzolwa wena nawe asibathist wena. Manje mfowethu wabona these things of yours guys. Manje lihlazo lento. Nihlazo. Manje Lenziwa nehlazo. Lenziwa nehlazo. Lenziwe yithi. Yini ihlazo yithi? Nanokuthi ihlazo kuwe lento noma ku. Ihlazo mina kuwe. camera yini manje ama-camera. Khohla amakhamera. Ah, ungathi Ngihlazo khohla mina. amakhamera. Ubani lona? Ngihlazo mina. answer her. Tell her. Isho uthi ngihlazo. Khishi man. Umazi kanjani? Oh yini naye? Sibangani. Ah. So now we're friends. Mara, we've been dating for the past 3 weeks now. And ubuthi uzomkhetha ubuthi uhamba naye. Yeah, he told me, oh, don't worry, baby. You are the only one. We are going on vacation. I'm going to take care of you. Manje, you are saying we are friends. Friends, my foot. Angithi bengizokutshela ukuthi yakhe ukhona mamkhulu uyabona. No. So and then bengicala into you are kanje. single. You said. So, Kusho ukuthi iphutha lami nje.
ukuthi ngikubhayisise angithi bengifuna ukuthi ngidonse and then ngikusondeze Yes, eduze intombi usuyishelwa ngamanga. uyayibona ukuthi njani manje angithi bengifuna ukuthi ngimdonse and then sibone into yakho uyayibona So manje into yethu and then if then masehamba kahle bese ngiyamchazela ukuthi hayi mama isimo sinje. so ngiyayizwa plan yakho ngiyakuzindlela uchaza ngayo. So ngifuna ukwazi ukuthi wena the time you move on uza kulo kukhona mhlawumbe ube sokushoda ngalo ubekulekha ngale usisi loya oluhlaphe cha akukho ubufuna nje ueda inamba. Hayi cha mfowethu sewuyamona naye uyayibona ayebo bengashoti lutho nje Yeah. uyayibona so bengifuna ukuthi ngi-add uyabona I was just like building my castle man. You said you are lonely, you haven't been with anyone in a while, you need someone that's going to love you, take care of you. Manje, you are saying there's nothing that was shorting. ayisho ukuthi ubeyakudlala isosi. Aw baby angithi that's why ngithi I was just drawing you near to me uyayibona ukuthi njani Were you serious about her? vele mfowethu U-serious ngaye? Vele. Serious how? Kulo 3 weeks lo yini oyibonile ukuthi ungaba serious ngaye yiphi ama qualities owabonile kulo 3 weeks ukuthi no so I saw that she's down to earth uyayibona ukuthi njani and then Today I'm not down to earth. Namhlanje I'm she's up to earth. that's not so uyamangaza uyangishoka manje so unomlomo kana akusho ukuthi wena bo pretend no. What to pretend? Pretending. What You're uqamba amanga? pretending. hayi benga pretend Ubenzani? mfowethu yini wena Uqamba amanga mfethu. Asikhuluma ivara. No, uqamba amanga vele. Wena uthi manje uyafakaza manje ungipushelani mina? Manje uphushana baba. ufakaza yini Upushelani? Uphushana baba. yini wena Ungipushelani? Baba. Yini? Wenzani? ufakaza Uzoyimela into enzani? Uphushana baba. ukhulumani lo Wenzani? Manje siyakubuza la umbuzo ukuthi ufebelani. Ngikubuza umbuzo wena uyangithinta. Ufuna ukungi- Uyazi ukuthi uyangiharasa. Uhlanyiswa Harass ubani? yani. Harassment into Bazi yenzayo. wena Ngibambelani? Ntombi wena. Yebo wena. Oh mentombi kuphela iharaswayo. Uyazi lento yenzayo ungiharasa. And nama sengireact ngikuthanda. Yabo, sesalunga sihamba counseling ukuze sibe right. hayi simadoda asimele la sikhombisana Ngeke ngiyenze into angeke ngiyilwe nawe mina mfethu. Ufuna ukulapha Ngiyakuhlonipha. kweintombi zakho. Kodwa wena ungihlonipha. uyaphapha ukhuluma kakhulu Mina ngikubuza umbuzo kanjani mfethu. lento le Wena lo sisi Wayenza wamshela kanjani? ngamanga. Waqamba amanga wena. Wamtshela usingile. Wawuqambelana ngamanga. hayi mfethu angithi umuntu sewuyamsondeza Uyamsondeza. yeah Pho usho lana ukuthi wena be-pretender sonke lesikhathi ngoba uyakwazi hayi ukukhuluma. mina bengingapretend mfethu Now ubu-pretender because you were lying. If bufuna ukushaya isithembu wena bemele umthetho nomama khona. Nentombi ekhona uye kuqamba amanga. lalela Utshela ukuthi one day uyazi. hayi wena khula wena Hawu Nkosi yami yazi lana sidatshoka. Uye kuqamba amanga. Musu approach izinto ngamanga. Yabo? Wehlisa umoya mfethu utshela amangani mfethu angithi wamqambela amanga. hayi Unemama la manje suye. phela uhlangana nomuntu estradeni uthi hey, mina ngani isithembu Angisho ukuthi umtshelanga umthetho unomuntu okhona. Yabo? Ukuveze lokhu nomuntu leso okhona. sikhathi ukuthi mina ngimtshele Besofika leso sikhathi. Naso sesifikile. Manje- Ufuna kwenziwe njani? Okay, Awukukhuluma ufuna kwenziwe njani? Ilungise le ndaba kumtshela cha yazi mama asikisi hlapha ukuthi sizoyithole kanje angazi lapha ebukhosini manje sengilungise kanjani because sisemakhemereni uyayini Kodwa ikamera. hayi ingikhohle kanjani uyayini camera manje Ngiyamkhohlisa, manje so ngiyamkhohlisa. seliyambukisa ngabantu Wena ngqathi lento ekhulumayo kwenza indoda mhlawumbe uyibona uyindoda lento yenzayo. kanti yini wena Ngiyabuza umbuzo uyibona uyinkosi nje ngithe ubuye enkosini. Ebukhosini angithi. Wena uyibona nje Yikho uyinkosi. nje wonke umuntu usuyisigora la. usisidobula. No ngiphaphi uzosifaka uzosifaka inhlamba. Uzoboshwa. Usuphuma ebukhosini. Lungi awu mama mana uyazi bengichazela lento le mase okay kuza ngasiswami angithi sila Yebo. ubhuti akakhuluma into eqondile lokho uyachaza ubhekane Yes. wena mawuphuma endlini angithi ngibuzile ukuthi siphi isinqumo nasekhanda. Yes. Yes ngicabanga mhlawumbe ungazi ungaphinda usitshele futhi ukuthi kahle yini oyimisele ngayo wona njengamanje. Into engiyimisele ngayo njengamanje ukuthi akubhuti uDonald akhuluma iqiniso. Mina mawukuthi kwaba imistake into yakhe ngizoma-understand njengomuntu wami sesiside isikhathi vese sithandana naye. But ngifuna iqiniso kuyena. hayi asami zokhuluma endlini hayi Ufuna ukuhamba naye wena. And what Angihambi about nawe that? Saka njengamanje. hamba. Ngisafuna iqiniso. Fike hayi nathi angithi futhi. uzothola ngendlini Usisi uzoqhubeka naye. ngizobuyela kuwe No, uzoqhubeka yini naye? Nithandana. Yazi le ndlela approach ngayo lento mfethu ngathi awunendawo. Bebeka kwi-date futhi. Ngizokushiya phela nami mangabe awuzazi hayi ufunani. ukushiya kanjani Mina ngicabanga ukuthi kumele umshiye my sister. hayi bo ngeke Ulindele ukuthi ukhethe phakathi kwami naye. ngeke Shuthi ngiyozokushiya ke mina. ngeke Because ngenze ngisimele isithembu sakho. Okay can't do that my sister wena kunento eyenzakalayo i-conversation uyayizwa njengamanje uyezwa ukuthi uthini ubhuti uresponda kanjani umuntu wakhe
nawu umuntu wakhe wena what is your say lento leyenzakalayo? He's very undecided. He doesn't know what he wants. And me, I want him. We have a good thing going. I see it going far. Valentine's Day is approaching. So maybe we can continue things. Mara is undecided. Wena uyafuna ukuthandana nomuntu oliqamba amanga. No, but Umuntu uyambona ukuthi wenzani? hayi wena uthi Uyambona ukuthi wenzani? No, let's be honest. Sikhuluma iqiniso. Let's be honest. Uyambona ukuthi wenzani phambi kwakho. Ubhizi mncangana no my sister uthi wena uzobuye ekhulume nawe. Wena do you wanna settle for less that deep ukuthi umnike chance ukuthi ufuthanana naye umbone lo muntu uthi wenzani? Or uswenzela for ukuthi give an insight. Mase mhlawumbe kunika lento akunika noma keep for vacation and then mase yamdampa. If it's that then ungangibuka kanjalo nabafu ngathi manje ungazi yinki wena uzokwenzani? alomfana wena uyaselela. me, I'm in it. He promised me, Hore, I'm going to get a monthly allowance. We are about to reach that time. So, uzongiphatha kahle and everything like that. So, I'm here for it. If he made a mistake, it's fine. He can fix things with her. Me, I'll understand. I'll be there. When he comes to me, it's my time. When he's with her, it's her time. So awunankinga. No, it's fine. But the thing is, he should have told me from the get-go, Hore, he has a woman. And I would have understood. You understand? And maybe we would have gone for a different way, approached it a different way. Mara, the way we approached it now, but I'm still willing to go forward with our relationship. Yazi nje manje bathi ibhola likuwe. hayi bathatha bonke Mkhaya. Yebo mkhaya. hayi ngibathatha bonke Kodwa uyamuzwa Awuthula ukuthi ubani? uze nangemali. Ubani uthi Umfundisi uthi ekhaya uzomupha imali Uyawona ngoma sonke. uze ngemali vele kuwe. manje seliyajola Hawu, ubani sibajo. Joli. ekhaya Wazwa exaggerate bo. Indaba engaka. Hlola indaba zakho ukuthi hayi mama thola uyamuzwa ukuthi uze ngemali yakho. Nangu Uze ngemali yakho yena. save la. Uzama ukusave iwele. Ngizama ukukunika i-chance yokugcina. hayi but If uhluleka ukuchuza nami ngizokuyeka. Because ngeke ngiyimele lento yakho yokuthi angeke hamba udlala amacashelana. that one you won't see it no it won't happen Yenichuzayo. Hlukani. angeke Ngeke uhlukane naye. Yena. lo Oh, uzomyeka yena. hayi cha Lana khona. two Hayi ke. Mina into engiyibonayo la ngendlela yami ne Eh. ngikhuluma nawe emkhaya kabafu. Into engiyibonayo la uthi ngeke nihlukane. Akayikhulume kalo. Usizi ngapha uthi yena she's willing ukuthi beqhubeke bebe right even if ukhona wena. So ngibona wena la uyi risk. hayi risk yani manje Because uyahlukanisa uyahlukanisa noma ngimtshela iqiniso. hayi wena Wena manje. Ngimhlolisa Awungazi iqiniso. manje. Ngimtshela iqiniso. Simele kahle. Wena lesamuvuma ukuthi nizoqhubeka. Bazoqhubeka. Hayi noma. Bazoqhubeka vele uyambona It is yini ekuhlulayo ukuthi wena uthi usisi uzomyeka or uyamyeka khona manje. If awumyeki manje mina vele ngiyakuyeka. Mkhaya yeka le ndoda ayazi ukuthi ifunani. Because awuzazi ukuthi ifunani ngidala kodwa nje awazi ukuthi ifunani. Awukwazi ukuthanda nongakuthandi. manje soyangithoba Angithuki. namandla kulo Angithuki. nikeza amandla Ngidala ukuthi ungahluleka ukubona into oyithandayo neyidingayo. Nenzani sisi? yangihlamba wrong la ngami. yathuka Yiphi inhlamba? lento qothe kwesho Ukuthi umdala kade umncane yini? Asho umthandi. Yazi basebethi umdala wathi ngcono bakusathi umdala. Usithiwa umdala. Umdala. Lalela guys into enginothisile mina ngoba mdala ungaba mdala but ube nengqondo encane. Yes. Ya ungaba mdala ngokweminyaka but ingqondo bese bancane. Angisho mfowethu uthi wena. uyangijwela Kanjani umdala ingqondo encane. No mfowethu angikhulumi mina ngawo ngisho ngenze example ukuthi kuyenzeka na my sister kuthiwa umuntu niyahamba niyafeba nina kafana obani abafekayo. ne Wow ngibona ngifeba mina ngifeba nawe. Just because uyafeba kusho ukuthi sonke siyafeba. hayi angifebe mfethu that's why ngithi Ubuye ebukhosini. I wanted to build my castle mfethu But uyabona uyibuilda ngamanga. I-foundation yakhe iyabheda. hayi i-foundation ayibhede mfethu uyabona that's why ngisho ngathi mawuhlangana nomuntu nje ngeke uthi mina sengane isithembu bla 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 ngathi uyamsondeza Yeah. uyayibona Sure. umsondeza Yeah. Okay. baqede kuba la bese niyahamba so uyamona kancane kancane baby steps nje ukuthi umuntu Mfowethu. kanjani Siyenzeka kanye isithembu seyintombi. Noma isithembu senzeka uma usumthathile lo munye
waba umakoti ebese mhlawumbe ke ngazi kanjani sikhona isithembu sentombi wena ngoba ubuye ebukhosini. Ngikufundise manje sewena ukhuluma into ongayazi. No, ngiyabuza ngithi. Hayi cha, awuthi ngichazele. Okay. Angithi mase ngithole izintombi zo2. Okay. Uyayibona? Ehe. Sesiyaqala. Uyayibona nje njalo. Okay, akanalutho. Okay. Uyayibona ukuthi njalo. Okay. So I have to see what she's capable of. Uyayibona ukuthi Oh. njani. Yamtest. Uyayibona? Okay. Capable for yini. Okay. Uyayibona? Futhi ngapha Mhlambe nothanda ubusiness because no 3 years now uyayibona umuntu othanda ubusiness uyayibona. okay So like I was planning ukuthi mfowethu ngimcashele la eTown uyayibona. Okay. And then bese ngifakile istock uyayibona ukuthi njani. Okay. And then umama ngapha uyayibona ukuthi hayi umuntu ukuthanda lezi zinto labathi amagazini Okay. uyayibona ukuthi njani. So ama modeling or bathi modeling what you have uyayibona ukuthi njani. So like I wanted to uyayibona ukuthi banento zo2 singafani. okay Mm. uyithandayo Yeah, uyayibona. And then so bengifuna ukuthi ngiba-boast. Uyabona? Wanted to boast them so that uyabona lento le mase sifika and then ngiqale ngikhiphele umbali amalobolo uyayibona ngiqede. Mase ngiqedile and then bese uyabona ukhishi ngapha. but Uyayibona? yeah So ngeke you can say ukuthi ngifuna ukuthi ngishade umbali first and then we start our own things. Bese ngiqhamuka ngilanda futhi umuntu anganalutho. Uyomphatha kanjani? Ngeke ayivome ukuthi angeke uthathe imali yethu la. manje Sisebenzele kanzima uyayibona ukuthi njani. uyayivuma manje Because mina bese ngibona ukuthi okay akanalutho okay. Because like mina I'm a businessman so bengithi uyayibona ngiyabasondeza and then I finance this thing and then sesiyaqhubeka mfethu. nina niyamuzwa He promised me Jorge is going to get me into an agency. He's going to take me abroad for my modeling and stuff like that. So I still believe that he can do that. Mara, you just have to be honest from the get-go. Mina yazi into engiyibukayo. Honesty is the Uba for sengimzwile ekhuluma ne. Yeah. Sorry mama. Sorry Nxesi. Ngikuzwile mfowethu ukhuluma ne. Manje nje uqamba manga. Lento eshoyo mina ngikholwa. Yabo I think uqamba nje amanga and umdala ngokuqamba amanga. Lento yenzayo nje unamanga. Uqamba amanga. No. Uqambelana manga. Yazi uzoyichaza evusi lento le uthi uzuyabhalansisa ngezayo. Uqamba amanga, uqambelana manga. okay ngicela ukubuza mina yebo ngiyizwe shoba futhi lama my sister la wayichaza kwethu hari my sister la usiyena tukugana nawe ngoba wena ngiphatha kladini nini awe ngalokho ukuthi ngapha uyabamnyeso Awuyazi ukuthi abafazi musibathanda imali. but lo akayithi Into yakho wazi kanjani? angaze Wazi kanjani umuntu wakho intombi yakho le? ngithi angaze ngimuzwe ngoba sila ekhuluma ngibani but lo ngizimunizwe ekhuluma ngayo just Ngazini mina if then angakhuluma ngemali ukuthi ayithanda imali. Lento yakuthi wena uthi uzothanda intombi. Intombi ayinandaba nethando lapho. I-relationship Ufuna imali. so wena ama-relationship ofuna ukwenza. Bandalwe kanjalo labantu awuthule wena. No, but Bandalwe like kanjalo labantu. ngicela ukubuza mina mfowethu. Akukho uthando So mina ama-relationships ozama ukuwabuilda la based on imali. Kahle kahle. Awekho based othandweni. That's what you're trying to based say. because yimi angithi nginethando. Okay. okay I'm the one who love. no akunaki Uyayibona abafazi abadala ukuthi bathande. yeah ngiyakubona ukuthi uphume obukhosini into yakho uyayimela uyakwazi ukukhuluma in so kodwa ke sizocela ukuthi size ngosize sifike nabo la ukuthi bona bayimisele ngani sizoqeda usuku lwesi ngathi sihambe ngokuthi ngisala nobhuti ngiyamthanda ngithande naye kwenzakalani Hayi mina since athi yena ngeke kwazi ukuthi amshiye usisi lo. Hayi mina ngizothanda ukuthi nami ngimshiye. Because akazazi ukuthi ufunani kanti imdala njalo. So angikwazi ukuhlala nomuntu omdala ongakwazi ukuthatha ama decision a right for yena. Ngoba shuthi uyachaza ukuthi ufuna uhambe supply imali ngoba phela shuthi nemali eningi kakhulu akaqhubekeke asupply nabanye nomunye uzomthola futhi mina cha ngeke ngisakwazi. Kesha Me, I'm staying. I'm here for it. so nihamba na with this Yeah, we're still going on the date. I need to be. la ngokhishe buzo ngithi Baby. Don't pendula phela. yesaba ukuphendula khona umfu Asiwebona.
Mama sicela ukukudedela yazi. Yes. Bengicela mama simdedele. So I dressed up all for nothing. No, I got done. You know how expensive it is. no, Keshi, man, don't. And you say you'll see. No. We are going on a date. Ukutshela ngenkani. Yeah. Okay, namhlanje is a new person, eh? Hayi, mazi benga. Awubazi lokho ne. Yani nje lo. Yawuthi usasemncane. Usazomazi. If ngiyaqhubeka ngoba ethi uyena akanankinga. Uyangishiya mbali benithi mina ngizokuthengela imoto. Wena Oh, ngathi akathandi umba. baba nami Ngathi akakuthandi lokho. ukuthi ufuna ukuqhubeka nami uzoze kodwa uma ungakakwazi ukukhetha mina vele ngiyakushiya manje. Sekukuwena. Hayi, Sihamba naye emkhaya. hayi. Ya upina. Sifike naye. Kwa imoto yami. Ngafuna ukuhlanisa. Ngani manje Why is mfethu? it so hard? Ungahlanyisa ukhisha ke ngoba ukhisha nawe imisa nokuhamba nawe manje. Why is Figure it so it out. hard for you to leave her? She doesn't want you. 3 years, 3 weeks. Yeah, so But what we are building is something special. Even you said it on the first day. You said it was meant to be. The time, the location, everything. So we can build something new, something fresh. She doesn't want you. but you have to understand because ngangimlahle nje mbali. Because support bengana lutho. Lutho. Uyayibona ukuthi nje. She was there for me. And now you have Yeah, everything. she it's was fine. there for You can me. Continue. My family abandoned me. Uyayibona ukuthi njani. So, Wakwamfebela ngenkathi ungenalo. hayi wena ngifeba. Ngiyabuza. Yabona umfebele ngoba esenemali. Imali. Uzofela Umfebele ngoba usubona ukuthi unemali. seka right phela segezekile. Okay, yazi bafo bengicabanga ukuthi senze kanjani la. Ukuthi sizokwazi ukuthi siqhubeke nosuku into zesizokwazi ukuthi sizenze kahle. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe sibe ne conversation phakathi kwabo boyithu. So Okay. mhlawumbe sibadedele kwamanje because ubafo uyambona ukuthi okay, yes uyamthanda umama. Uyafuna angazi if uyamthanda or une idea yokuba naye, yabo? But nangu nomama naye uthi ngenxa yokuthi khona nangu ukhisha uzohamba but if akekho ukhisha ungapha ngithi. So ngicela ukuthi sibaphe ithuba lokuthi sihlale nabo phansi sikhulume nabo and then sisale ngokhisha. Okay. Because Kisha I think uyabona ukuthi ubafo Yes, ukwenza I second option or I makhwapha inside chick nasho kanjani like phambi kwakho straight ukhona because akakhona ukukhuluma nawe se when uyamtshela straight izinto esifunayo ukuthi you want this and this and this and this and you don't have a problem with this and this and this and this phambi kwabo bekhona bonke but then uyehluleka ukuphendula ukhona mama. And it's kind of embarrassing. Because I thought you'd stood up for me. Uwe wangihlambalaza manje so biza abantu bama camera la. We had to find out the truth. Manje So- what about my neighbors? Bathini labantu la? don't Sestrateni khona. You don't care. You don't care but what you know we are building what uthi wena you don't care manje. You should have been honest Sengihlamba from the la. start. Honest angithi bengizokutshela. Bengiyokushondisa. When? No, when the time is right. Bengizokutshela lento ukuthi okay. Kishi, so. Are you proud of yourself? Ujo kanjani ikhona indoda engasiqina. U-proud ngoba ile ndoda eyiyona njengamanje. Ngisangene mambeka. Hey Angisho ngisho ngibuza ukuthi are you proud na? Lomjida bethi yazi ubeka untsho ukuthi attack. I'm not trying to attack you man my king. Angidobu ekhosini my king. I'm not trying to attack you. Because into engibukayo ngawe into Kahle wena ngitsama ngibheka. angibhemi nomtsango. Into engishoyo mfethu ukuthi kahle mase siyibuka lento leyo. Wrong wena my brother kahle asikhulume nje iqiniso sekuyale nale mina ngilwi nawe but wena ulwa nami but awusikutshela iqiniso manje you are very very wrong uthe uhlama ungenamali wenzani ubuthanana nomama uthe usunemali wenzani wawulanda my sister ngapha ngobani usuyam afford uyakhona ukumkhipha uyakhona ukushaya ama vacation uyangibamba kodwa umama uhlale nawe ungenalo ukuthi wakhona ukubuild listen wakhona ukubuilda wakubekezelela ungenamali uqinisile uma uthi abantu besimama bayayithanda imali yesu you are right but yena wakwazi ukuhlala nawe ungenamali uthe wena mase unemali usuthi wena ufuna isithembu awusho ngani sonke lesikhathi ukuthi wena uzofuna isithembu angithi imali bungabi nayo so usunemali usuyibona uncleve usuyofuna abanye abantu
abasha ama-modeling wabathembisa iy'nto ey'ngaka ukuthi uzobahambisa phesheya for ama-model. Uqambelana manga. Ebukhosini, ubukhosi lobo usuka kubo wena uqanjwa manga. Because how you are operating, you are lying. U-operate-isa umuntu ongafundisekile. Uyabo? Shuthi lo bukhosi bo manga ngenza ukuthi uqamba manga nama. Azoshini wona ebukhosini. Ngokuqamba manga kanje. Sho something because sengiyabona kakhuluma khuluma wenye unayo intombi. Yes, nginayo intombi. Eyodwa. The time when you approach her Mhm. bama-approach kanjani? How izokusiza ngani lokho? Ukuphendula kwami lokho kuzokusiza ngani? Khombisa ukuthi wena ucanga ukuthi uyi-clever wena. Ngani? Ngokuthi ngafike ngashela intombi ngathandana nayo and ngadecide kuba loyal kuyona. Because ngeke ngishela intombi engayithandi, number 1. Number 2, ngizolala kanjani umuntu ongamthandi? Exactly. Uyayibona ukuthi njani. I'm loyal to No, when you agreed nomkhobholo. Hayi anginomphobolo. Nomkhobholo. Ngijwayele. Okay, ngicela ukubuza baba, mangathiwa my sister nayo bephuma ebukhosini lebona ngoma in mangathiwa nje nayo decide ukuthi edo wesibili umuntu njengoba nawe wenzile. Ungaba right lokho? Uyabona isithembu sendoda ayisemfasi. Ubani washo lokho? Intalo. Ubani washo lokho? Ngakutshela umthetho injalo. Umthetho kabani? Okay. No, it's fine. Yazini sizokhuluma singaqedi la. Uyafuna ithuba lapha enikhulume nilungise eceleni? Okay. Alright ngathi. Ngiright ngayo. Uyamiyeka. Ngiyamyeka. Awusamfuni. Angisamfuni. Uyobuya. Keshe. You still down for him. Yonke le conversation yenza la indlela akhuluma ngayo uzwile but you still down. It's okay, we'll sort it out. Things happen. Do you love yourself? I do. But like, is this you loving yourself ukuthi uthandana le out there? Do you think you love yourself enough ukuthi ungaqhubeka uthandana le out? Uyibona ukuthi ikutreata kanjani phambi kwakhe umamkhulu? He'll change for me. How do you know? Because one thing when ngeke ngayinotice ngabantu kuma relationship is that ba ignore ama red flags in relationships aqala. Yabona ama red flags owaqala wabona ku relationships aqala azoqhubeka until emshadweni, and ngenzeka ukuthi the more uqhubeka insuku aba worse. So sometimes it's good ukuthi isaseyintsha lento le 3 weeks angisho ukuthi ihlukana nayo, but it's good ukuthi ezinye izinto uyiyeke kusase early. Ungaka invest ama feelings, ungaka invest ama emotions, mentally, psychologically. Yabo isikhathi sakho mama. I hear you, but what we have, I see it going further. So As long as it's business. it just started. So Indlela engibuka ngayo yayo. No, it's fine. Zicela sihambeni. Sizohamba nawe. Yeah. I guess uzosala uqhubeka nedesini. Yini into ongayitshela abantu emakhaya abesifazane abasesimeni esifana nawe njengamanje? Into engayitshela abantu abasesimeni esifana nami njengamanje ukuthi ungaboyethemba indoda. Okay. Special emjolweni asikho isithembu somjolo, so nje umfana uyashintsha ungabosho ukuthi uyamethemba or uyamazi. Nangi phambi kwami owami ungigilile bengimthemba kodwa nje cha. No more. No more. Yes. Ufila kanjani ngamagama ashoyo mama? Khona, it's not something that can make me proud, uyabona. But you are proud. Ukuphethe Uyayiqhenya ne? I never thought ukuthi lento izophuma kanje. I want nje. That's why ngithi mfethu bengithi so ngiyabalance, yabona. So but ayiphumile kanje bangihlazile. But ngiyazi ukuthi lo akahambi. Shuthi nami ngisafuna ukusho lento eyisho nje manje ukuthi uyazi ukuthi ngiyahamba. Mina bengifuna ukuthi ke uyayazi into okumele uyenze wena. Right ukuze ngithola. Uyayazi into okumele uyenze. Ngeke sikutshele ukuthi uyayazi wena. Sho mfethu angithi umuntu wami lo memwazi sihlala isikhathi eside and then ngazi la hlala khona and then ngizomlanda sikhulume sixoxe. Uyayibona? And then silungise and ngize futhi ngapha uyayibona ukuthi njani mfethu. Ngixolise ukuthi uyayibona ngiphayizile wangigejile. you will apologize now on our date, and you are taking me to La Parada. La Parada. Parade. Nake naye la parade. Kwa mai naye.
siyakhona phela. Okay. Oh kuyisa kwaMayimayi Maye mina. Ngaphila parada. ila parata ngala. Mfethu angithi uyabona umuntu wesintu umbali. Umndeni. Oh, lona ndlela obahlukanisa ngayo umuntu wesintu Hey. lo uyayibona. Phila parada. Ngidalibuza Kisha thina sesiyohamba sonishiya la noma sizihamba nawo my sister kusala no nkubene la parada. Ikhona mhlawumbe imessage onayo for abantu besifazane abasibukelayo. Mhlawumbe I don't know. All I can say is go for what you want. Don't back down on anything because you'll miss your opportunities. So, yeah. Do you, girl. Fight for your relationship. Fight for your man. Fight for your man. Is your man fighting for you? No, it's fine. We'll Bafo uzothola ukuthi sihambe ngisipike naye usisi about it. ngizokubeka. Okay. Noma ubheda nje mfowethu kodwa cha salisubamba nawo 5. Oh, Lungile mina some Pinda take us home. Take us home. Cela ukuhamba. Hey, Zuzu, welcome to Yellow TV, another episode of Young Chola. Another day, another penga, another horse one, another people king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siyiDwaza TV. Awu sesiphine sabuya. Hey. Oh, yisamdlolo lo. Yisurprise samfazi lomphathele yona. Mustopero nyal, andopero. Tanto kote. Ayike so in. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Seduzo. Uthi ngengithanda yazi ukuthi Mina nje keep it. Keep it.